kodwa akaze ngibone umdodovu wekhehla nokuthi uphuma. Hayi bafowethu nivile ichunu ukuthi lithini. Nivile ukuthi ichunu lithini. Bafowethu bendiyithethile lento lena ukuthi ichunu lithengiwe. Ngingumprofeti nje oqala ukuthetha ukuthi ichunu lithengiwe. Futhi uthengwe nguRamaphosa. Yebo, ukhona vele lo wase KZN yena wenza into esure kuRamaphosa. Lo wase KZN ukuthi nje igama lakhe ndiyamlibala lo mfo lona. Kuba ningamnakanga kakhulu. So kusho ukuthi lo mfo lo owase KZN wenza nje kuphela into esho nguRamaphosa, but bendiyithethile lento le ukuthi ichunu lithengiwe. Ichunu liyazibonakalisa futhi hayi lizibonakalisa kahle. Loloko nje lizibonakalisa because of likhathalela isisu salo, likhathalela umndeni walo. Alinandaba nomunye umuntu. Ndaze ndanitshela mabhinqa, ndakhipha naye isiprofeto esibheke kuye ungizwe ukuthi basazomjikela le ANC la ithembe kangaka. Isazomjikela kuba ndimtshela lento lena kuba nithanda wonke umuntu. So asebenzisa ukuhlakanipha kakhulu. Asebenzisa ukuhlakanipha kakhulu ungizwe kwinto yonke ayenzayo. But nje kahle kahle lento lena ukuthengwa. Bafowethu xa nisuke nithetha izinto no matter accepta no matter accept ngumprofeti into ndisithetha ngesiprofeto. Futhi endikuthethayo konke ngisho noba ningathetha into phakathi kwenu njengoba bendiyithethe nale kaMacingwane. Into iyavela. No matter iyavuma no matter uvumi mase ngithenda ikhipha ngomlomo. Into iyavela guys. Into endiyicela ne YouTube channel entsha guys, ne YouTube channel entsha ethi Dr Simba Lwandle TV. Ithi Dr Simba Lwandle TV isena 10 to 12 subscribers okwamanje. Last time ndiyisheka. Cela ukuthi nikhulise bafowethu, cela ukuthi nikhulise. Sirisha 1000, sirisho 10000, sirisho 100,000, sirisho 1 million ngale YouTube channel ngoba vele le YouTube channel izofana nale beyikhona but ayizofana ncam. Lena beyithi Dr Simba TV. Lena ithi Dr Simba Lwandle TV. Inamba zami ufuna inamba zami zikhona guys kuma video la ku TikTok. Inamba zami futhi ziyatholakala futhi ku YouTube kuma video wami. Uzozibona nje inamba zami ezika Dr Simba Lwandle TV. Usho ukuthi inamba zami zithi 064 977 5263. Ngicela ukuthi nje bafowethu niye nje ku YouTube manje. Niye ku YouTube manje niyobheka uDr Simba Lwandle TV. So xa nifika bafowethu nizofika nje kuna 10 to 12 subscribers. Le YouTube channel le ye 550. Nzomane niposta kuyo, nzomane ndenza o live but anisayisebenzisi kakhulu. Le ina 550 subscribers. Ngicela ukuthi niyo subscribe guys, mawufika nje usubscribe ukusupporta uDr Simba Lwandle TV. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nenze njalo. So ndiyabonga kakhulu guys.